Bafowethu niyayibona lenhlamba ethi msunganyoko. Awuyithukini wena uma ukhipha lelo gama ulibhekisele. Uma ngahle lo muntu osho kuyo le nto naye asho leyo nto kuwe, angeke nikuwe kube khona into enyakazayo. Yazi bafowethu, ngokwenhlonipho yomuntu wesifazane, okokuqala kufanele sithukane ngabantu besifazane. Kulula ukusho izinto ezisimpulu ngabantu besifazane, ezingezona izici, ezisimpulu. Zikhona izinhlamba ezingezona izinhlamba ongayisebenzisa. Le nhlamba enithukana ngayo lena yokuthi kumuntu msunganyoko. Bafowethu, niyabona yini bafowethu ukuthi lento ibhekephi? Niyayibona lento ukuthi ibhekephi? Usho ukuthi lo muntu kubantu bonke laba bamaziyo akenze njani, avume ukuthi uyilento ishoyo wena ngomama wakhe. Avume nje iSouth Africa ingaki nabantu abangaka abawu-60 million. Bonke labantu abawu-60 million lo muntu usumthukile ngomsunu kanina. Avume lokho bafowethu. Ukufa ingane zakwethu lokho. Umsunu kanina, umsunu kaMntana Nkosi. Repeat that again. Come and repeat it. Come and repeat it. Come and repeat it. Iqoshelwane inkosi. Mingaki imizi lapha abantu abaganene abakhiphelana inkomo bexabane beze bekhiphelana imikhondo bayaqophana ndabo bantu. Kuyafika ukuthi abantu bandawonye bexabane beze bethukane ngeinhlamba. Kuyafika lokho bantwana. Iqoshelwane inkosi. Iqoshelwane inkosi. Niqophelana inkosi. Umsunu kanina, umsunu kaMntana Nkosi. Repeat that again. Come and repeat it. Come and repeat it. Come and repeat it. Bafowethu niyayibona lenhlamba ethi msunganyoko. Awuyithukini wena uma ukhipha lelo gama ulibhekisele. Uma ngahle lo muntu osho kuyo le nto naye asho leyo nto kuwe, angeke nikuwe kube khona into enyakazayo. Yazi bafowethu, ngokwenhlonipho yomuntu wesifazane, okokuqala kufanele sithukane ngabantu besifazane.